zomlenze manje. Akushamele bamise inyaba baziye phezulu mayikhumule imbadade ayiphakame nje kanjalo kodwa luthi ujike eduze manje uzama ukuqiniseka nganami uzama ukuqiniseka ngempela mngani kuluma bambe nje la ukhona uma ndawoni easy kusiyami kanjalo mkhulu nakhona mfana nakhona lokushona lo akulunyalo lokushona yabona nje udlula into esimpulu lokundiza yabona nje inkunzi ngathi manje lokhu umntazantaza lokhu uqhumaqhuma thathe phansi bese ulinde bese ugqoba lokhu ukhuluma uyenze simple kodwa enamandla intombi ifuna amandla lokhu Anjalo baba chuta anjalo baba ngikho hebho yalokho lokushona nalokho lokushona ngikho hebho ngalo nyalo lokushona phela lona olubaluleke kakhulu ukudlula yonke into ungaphenduki hlaba nje uqede kabyana angikho hebho nyalo lokho lokushona nyalo lokho lokushona luweek Unyalo oqala lokushona. Mshaye, samlinda. Skip kanjani unyawo uqondile la ekhaya
singayazi wena. Amshaya ngathi lo amshaya angeke amshaya baba ngathi lo kashamba nothi umuntu wale ngoma isina kashamba ngeke uzobona mshaya bana kashamba ngeke uzobona kashamba Hey, como que valendo. Ah, eu sou matado. Au. Chuta de baba, eu sou ungadliwa inkabe ephambi sothampa abangaka ikudla iqede ngokuthi unihlaba iquality wena uhlaba umkomo ihlaba iquality uhlaba umkomo manje uyakuqualithela lo mfana uyamuzwa mesuma methinta ngenxele emandawonye ezimele leshona uyamuzwa nawo umuhle eziphansi manje muso umuntu untazo yokuxosha ibhungu umuntu kahlamba ayize lethi eqaleni sima kabuhlungu indaba yingu awena umuntu kahlamba